Sikubele sikwamukele uPastor Winnie igama. Qikelela ukuthi inamba uyisebenzisa kusongo 9 ekseni kuya 5 ntambama kuphela uma uyimember nakhona WhatsApp uyafona kuswa Monday to Friday kuphela. Saturday and Sunday abantu abavami ukuya enkonzweni sibheka la uthando onkubeni sawubona baba. Ngicela ukubuza la uma uphuba kuleli ebaleni ekhaya kusho ukuthini? Ubephupheleleke egcekeni hayi endlini, ubephuphelele ngaphandle kwendlu not endlini. So sizosebenzisa igama elithi ukulala nje ngaphandle, ukulala egcekeni, ukulala ebaleni kuyinto eyodwa. So one, ngokwesintu uma uphuphulele uwuphawula ubuma ulele ebaleni. Lokho kusho ukuthi kungenzeka ukhonjiswa ukuthi kunesidalwa sakulomuzi esingaphandle esingangenisiwe ekhaya noma umunyathi singangenisiwe emsamo. Number 2, futhi uma uphuphulele kuphawula ngaba ulubuma ulele ebaleni. Lungabili uvezela ukuthi kungenzeka ukhonjiswa ukuthi kunesidalwa sakulomuzi esingaphandle ngenxa yokuthi umsamo sewungcolile noma nongcolisile ngemithi okanye ngento yokuphila enilandile noma ke ngomsindo eniubangayo ekhaya. Number 3, kuyenzeka futhi umphupha ulele ubupha ungaba olubuma ulele ebaleni. Lokho kusho ukuthi kungenzeka ukhonjiswa ukuthi lo muzi awubikiwe ngakho ke izidalwa zingaphandle. 4, kwesinye isikhathi uma uphuphulele uphawu ngaba olubuma ulele ebaleni. Lokho ngabe kuveza ukuthi kungenzeka ukhonjiswa ukuthi awumukelekile kulomuzi, ngaba ngenxa yokuthi ke uyijazi wafika nonyoko kulomuzi. Number 5, ngomunye umuntu uma uphuphulele kuphawula ngaba olubuma ulele ebaleni, olusho ukuthi kungenzeka ukhonjiswa ukuthi ke awubikiwe kulomuzi ngakho ke izidalwa azikwazi noma ke kufanele ungasisebenzisi isibongo sakulomuzi ngenxa yezikweletu zomsamo. Uma ukuthi ke abazali abashadile ukuthi ke funa ubuyele kulesi sibongo ngabe sakomama noma ke abakubike la khaya kuze nawe izidalwa zalakha zikwamukele. Ngiyabona uma ungabikiwe kulelo khaya okadlulele ngaphandle kwalo, ngaphandle egcekeni lakhona yabo kodwa ungekho endlini. Yabona? Yes, siyabonga kakhulu besibheka la ukuphupha ulele ngaphandle, ulele egcekeni, ulele ebaleni. Sikulungisela izinto ezingashoni iphupho leli ezinhlanu kuya kweziyisithupha. Siyathoba.